nokuthi ekhaya Uzothola indlela yokubachazela ekhaya. ngithi ekhaya ngiyodla imali e-America ekhaya kuxakeko. Ngingahamba ngiyomosha imali e-America ekhaya. Okay, uzobatshela ukuthi uyovakashela umngane wakho. Ubani umngani wami? Ugonke umngane wakho. Bakhona futhi abafana la e-America ngizokutholela umfana okhuluma isiZulu ozoba video call ekhaya esho ukuthi uzovakashela yena. Somcinga simthole. Uyabona ukuthi wenza izinto zibe difficult. Yabona kuma comment bathi bangakwenzela i-passport. Hawu angangeke banamanga lapho. I-passport 400, i-visa 3.5, i-flight ngizoyikhokhela mina. So uzothi brand trip. Yeah? Uzothi brand trip masifika la sifike sishuthi content. Hayi angiyibona indaba zama-content, angifuni ama-content mina. Angithi ekhaya phela sifuna into esoyisho ekhaya ukuthi uzothi uyapha ekhaya. Sothi ekhaya i-brand trip. Khona i-brand ekhokhelayo yonke into ukuthi uhambe uyopromote i-brand yabo. Since umuntu onabalandeli abaningi nje bayakhokhela yonke into ayikho imali oyikhiphayo-ke. Singaze sithi uyomosha imali ekhaya kungekho right. Sothi nje bakhokhela-ke yonke into ukuthi uhambe uyopromote i-brand yabo phesheya. Yazi-ke ngiyakuthini ngamanye ngoba kuJulayi nje August kuzobe kunomcimbi nje ekhaya August wonke bese kuthi ngoSeptember khona okuthile efanele sikwenze khona futhi ekhaya. Kodwa-ke ngithembisa ukuthi mhlawumbe isikhashana esincane esizovela ngizozama. Ya noma October mangawona October. Okay. Okay, ngiyavuma ka-October lalela engicela ukuthi wenze ukuthi ibuye kwenza i-visa-ke manje. I-visa phela isho ukuthi kufanele uze manje. Mase kutholakala ithuba-ke mina ngiyabhukha i-flight yonke into seyi-right. Unayo imali ye-visa wena faka Okay, zonke. ngizoyifaka-ke mina. Hamba ukwenza i-visa. Ya cha-ke lapho madoda we my uthando long distance relationship angeke lutho akuzo-affecta mina 16,000 kilometers ngikele phansi nje ebhanoyini. What English sekufuna ngithini-ke manje mangifuna nje ukuyochama-ke let's say mhlawumbe sengifuna ukuyochama ebhanoyini ngizothini bakithi? Uthini kubani ungiyasuka umhambe uyochama ukhuluma nobani? Mangibuza i-toilet. Oh, where is the toilet? Ngakhona funa ngicacisa ukuthi ngiyokwenzana e-toilet. Uyacacisa kubani kanti kwenziwani e-toilet? Hayi. Mase kuba khona okunukayo kuzosolwa mina. Funa ngisho ukuthi ngiyokuchama laphana. Ngeke kunuke. Yini ukuchama? Abantu bahleli kude ne-toilet angeke kunukele muntu. Yini ukuchama? Imiphi imibuzo engabhekana nayo nje futhi e-toilet elokhulu ebhanoyini ngibe ngazi ukuthi ngizophendula. Ebhanoyini bazokubuza mhlawumbe ukuthi chicken or beef. Okay. Beef. Okay. Tea or coffee? Tea obvious. Ngifuna ukuthi beze bengibuze ngecoffee. Okay, what would you like to drink? Uzothi juice. Orange juice. Orange juice. Ayikho liquid fruit. Liquid fruit ngifuna ngiphuze ngijwayele. Okay, mani liquid fruit uthanda iphi flavor phela i-liquid fruit. Benibuza asithi kumani madoda ngeke ngalolo daba sobuye sibone bafowethu sazoyihlela indaba. Yabona serious. Ngibiza i-account number. Hayi ngeke konke bakithi. Yabo mathe ngiyibiza lento. Nabantu mase beyifaka ngempela imali lana mase kufuna ngihambe lana. Kanti wena ufuna kwenzeke njani? Angithi bazoyifaka imali bese uyahamba wenza i-passport wenza i-visa. Ndoda. Madoda kithi lelo udaba olushiwo gogo ngisho ukuthi into ekhona asikhulubonisane nabafowethu njengabantu abaphila emhlabeni. Singabonisani ukuthi ngijabule ukuthi niyasibona nje siyaxoxa. Ikhona lento ukuthi ngingasuka e-America ngiyobona intombi madoda. Nisho ukuthi into ephilayo. Sasibonisana nje bafuthi ingalahlani. Sibonisana nje ngokweqiniso. Kuyinto eright ukuthi ngihambe ngiyobona intombi le phesheya mina. Akuba amajongo, ake sikhuluma amajongo. Ake sikhulume ngesaba. Mina ngimbathi khona. Hayi akhuluma amajongo, ngengamantombazana amaningi la. Cela bafowethu kuba amajongo nje abe kumbono. Wafuna sibonisane lesi. Yini indaba kuba amajongo akwazi ukuphawula? Hayi amajongo iwona phela azokwazi ukuthi ngibonga ngoba phela awakaze abantu besifazane. Bathi yebo bafo-ke la kumina ayavuma-ke amajongo ngala kumina.
Hayi ngeke. Akukakaba amajongo lawathi yes. Alikho ijongo lingathi yes lana. Azothi Awu, awe-fake-ke shuthi lawa la kumina ngoba ngiyawabona. ngeke ethi yes. Azobhala ngesiZulu amajongo. Bathi khona bafo nje. Hayi ngeke akuwona wasemsinga la majongo. Mina Akukhomenti ntombi imfana cha semsinga. shemyazi uyangikhathaza ngoba ufuna yonke excuse ekhona Ngeke ukuthi akukhomenti ungezi imfana and semsinga amajongo. awuzazi na Ngoba ukuthi ngiyazi wawungafuni abasemsinga ukuza. ngeke beze majongo asemsinga. Akukhomenti umsinga ngeke bafana bakithi. Naba basemsinga bethi qobo. Yabo make bathi qobo kabangakithi ke lapho. Umsinga wakithi cha ke sekuwumsinga ke losukhomenta manje. Hayi baby mfowethu sicela Hhayi bafowethu ngeke-ke nami kodwa ngeke-ke ngizwe ungakafiki. baby sizokudonate imali sonke. Sizokufakela imali. Angiyidingi mina imali ngithi mina badonethele wena uze. Hayi ngeke mfowethu. Ukubuya ngizekhaya mina ngizobuya. Ngiyathanda ngingathandi. Uma kungathiwa khona into eyenzekayo manje ekhaya kuzofanele ngibuye. Ukubuya ekhaya Bafowethu ngizobuya. sizodonate malini? Nizongifaka